eMaritzburg. Simelane nedakamizwa ezingaba khona eMaritzburg. Ngegama likaJesu waseNazaretha. Umoya wedakamizwa ubuyele emuva. Moya wedakamizwa ubuyele emuva. Obani lo tshwala obungaka omgcwele eMaritzburg. Okwani lokudaka ongaka sekudakwa ngisho amantombazane. Kodwa namhlanje as I stand on this mountain ngegama likaJesu waseNazaretha njengenceku kaNkulunkulu, moya wedakamizwa, moya wotshwala, moya wewuka, moya wemedresi, moya wawonke amadransi sibuyisele emuva kalasha lapha khona awunamandla. Sabroda yakho awunamandla, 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 awunamandla. Sidonsikeva phezulu simelana nayo yonke imimoya.